Sanibonani yanibingelela ngiyanamukela kwimbizo media. Mbukeli bengicela mengabe uqala ukubuka izindaba kule channel, uyisupport ngokupress i-subscription button. Khona nawe uzozitholela izindaba ezishisayo ezintsha suke sikuphathele zona. Isihloko sanamhlanje ngikuphathele sona mbukeli. Sithinta uKing Ginger, insizwa le edume kakhulu kwi-social media ngegama la Cream Dala Cream. Ibhekene ngqo no-president wamabhinca okuNgizwe Mchunu. Akusimahlaya mbukeli. Ngiyethemba uzoyithokozela ivideo elandelayo ikhuluma ngakho konke lokhu besikhuluma ngakho. Danko. Chayipho lapho. Baka ibrinjolo. Baka ibrinjolo. Chayipho lapho. Ayamuhle. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream Dala Cream. Bathi umtimandi umabuye ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Durban. Emtateni. Let's. Futhi wena sambi nawe. Uyaphi? Asambi nawe wena. Hayi. Nisazaqhubeka lo. Sacela nezithombe bafowethu. Mongameli ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi ngiyifake le hoodie khona kuzobonakala esithombeni. Nje bona umengameli amabhinqa. Hayi. Usuqalile. Uqala wena ngifuna ukubekezelela. Umfana wephono lo. Hayi, ngiyamthanda lo muntu wapha siphoshe yami ukukhulumela. Usukabala mangamnandi kanje bethi la. Usukona kakhulu. Ayikhale. Awusiyakhala. Ungalo zephela. Uyangazi. And ngibakuthokoza ngazo le ngalo zephe. Ngizokushaya man. Ushaya ukubhonya. Ngithi press. Ngithi down. Ngomdukuza lo. Ngabe ngiqhaqha amazinyo ngempama lokho mfana. Surrender. Say sorry. Wena sesitero sazoqhubeka nalo njengoba umbona lo ukuthi lo ufuna ukungishaya. Uyakubebela. Yeah, sazoqhubeka naye. Ngoba manje kodwa bethu yazi bethu lo bemjithe bayolobolo uziyasha lokusho ukuthi wena ikhansela. Umoshi imali. Sibhekile. Hayi nini nikakile ikanza wazabo khona. Ungabe bayafunda balibele ukudlala. Benqamela kuzona lapha hayi. Hawu, president uthi ngakekho. Hayi mina ngiyaphinda ngisoka yakwazi ukubonisa. Hayi, abangifunda bele bachasa ukuthi sengiyimoshile. Hey. Kodwa khona ngamseshanga kahle. Yabona lo wasesikhula. Lo uyafeba lona akamseshanga. Uyafihla futhi into yakhe yafihleka. Ngoba mina no wathi uthi come inside wathi ngiyasosibhanqa. Ungasaba yabona umuntu mayithi molo ngisuke sengazi ukuthi we are about to have serious action. Ngumzulu mina ngiyayideport. Bala ke. Sakwazi ukuthi okay bekade niyapi. Wabuyazi mina akusaka bayabe sakho. Ngiyababona manje mesebelandela mina intombazane sihlukene nomfana silandela uyapi angihambi nawe. Bekade How? Bekade thedi yapha isiyemoli siyayikhipha. Kodwa kodwa sase lesase imbobo kwasami enkuzini yami le eqhashanga into kwasemi. I to meet him. He's a very disciplined, honest man. Bacabanga ukuthi egoli kuyadlalwa, egola kudlalwa. Yeah. Egola kudlalwa. Manje uzoyicelela ukuphuma kwethu. Njalo. Hayi ngokuthi ungathanda umphathele ukudlala imizwa. Zotela nje wena. Uyigana wena noma umdala noma ukuba seli. Utonda. Hayi. Kanjalo. Yela la. Mongameli ngiyacela baba. Hayi ngiyaphuma bafethu. Umongameli bafowethu ngithi nje ibhip hure yabonga mfowethu ngibonga kakhulu. It's an honor and I want you to know one thing. I'm behind you 100%. You campaigning, you doing what? I'm there behind you. I'll raise my voice high because you are the man of the truth. You talk the truth as it is and we love you for that. We are honored to have a king yamabhinqa la KwaZulu Natal esimele njengawe. Ngene court waphuma. Ngakuzwa ukuthi buyisana imali ebrand nina. Le passport yami ngihambe.
How? Uzowushoni lokhu uma ngakufaka imali ya. Nawethu. Okay Ngizwe. Okay Ngizwe. Okay Ngizwe. Ngathi nenkinga. Hayi. Awukade.